uNkulunkulu kakhulu siyamdumisa ukuthi asihlanganise ngalendlela namhlanje sekukhulunyiwe okuningi ukuthi abanye silale nabizolo abavukanga namhlanje sebewukhomba eduze uKhisimusi, nathi esiwukhomba kusasa asazi noma sizowubona yini. Konke-ke sikushiyela uNkulunkulu, kodwa nje kufanele sibe ngabalungile. Kumnandi ukuya ekhaya ezulwini ukunokuhlala emhlabeni, kodwa uNkulunkulu uma esathanda sihlale emhlabeni sizohlala, kodwa ekugcineni kwakho konke kumnandi ukuya ekhaya ezulwini. Angithobeke ngibingelele baba umfundisi uZulu, umama umfundisi uZulu, umama umfundisi uMthembu. Angazi-ke uma kunabanye abefundisi engingazi ukuthi bakhona, ngiyathoba ngiyababingelela. Bingelela obaba, omama, intombi nensizwa noSunday School egameni leNkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu UyiNkosi. Bangcwele, kunokuningana okufanele ngikusho la namhlanje. Mhlawumbe ukuze ngisusele diary phambi kwami, ngisho okuphathelene nayo isuke, ngoba kuningi izinto ezilaphambi kwami sekunzima ukusukuma kulezi insuku, ngoba manje ngisukuma kufanele ngibone ukuthi into ka-YouTube i-right, ngibone ukuthi-ke namafoni ka-WhatsApp alungile. Abazalwane emabhrentshini ahlukene bathe ngikhonze kakhulu, banifisela uKhisimusi omuhle nonyaka omusha omuhle onesibusiso seNkosi. Bengikade ngibafonela-ke bonke, abanye angibatholanga, ngizama ukudlulisa zona ilokotho on your behalf ukuthi-ke siyabathanda, sibafihlisela uKhisimusi omuhle nonyaka omusha omuhle. Babuyisa-ke nabo basho okunjalo. Nokho-ke engingabatholanga ngiphathele lokho idayari, ngoba bazothi uma sebelalela inkonzo bese bethi nginamanga ngizange ngibafonele. Kulula phela. IBergville angiyitholanga, amaFakatini angiwatholanga. Ngize ngathinta uMshumayeli uMvangeli uThobile Mbhokane, naye angimtholanga. Bese kuzoba-ke abaseMthatha ngizamile ngahluleka, eGezubuso ngizamile ngahluleka, eTellers Hall sengithi eGezubuso, kodwa-ke ngicabanga ukuthi kusondelene laphaya kuBaba uNdlovu uGatsheni. Angibasho-ke ngoba ngingabasho, ngoba sisazolandela imigomo efanele, bese niyawazi amabhrentshi. Ngokwamanje amabhrentshi ala ekhaya u-17. So-ke uma ewu-17 akhulile maningi, kodwa-ke kusazoba ney'memezelo ezikhona qala ezi-official, yikho ngizowamemeza nje ngiwasho. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu ngabo. Ngithe uma ngixoxa nomunye umfundisi ngimtshela ukuthi uNkulunkulu sesinika amabhrentshi angakanani wendawo wababaza, wabona ukuthi ubabaza uyamangala. Injalo-ke izinto zikaNkulunkulu ziyamangalisa. Ngiyathanda ukufaka iklasi elincane elifushane, ngoba uma ngithi ngibabiza eceleni abadumise, khona bazosala bengezwile, kanti uma ngikwenza la bazozwa bonke. Amaphutha awenzeke manje, kodwa-ke funa ngiwalungise la, ngoba kusho ukuthi abanye baqhamuka nawo noma bazowenza ey'ndaweni ey'hlukene. Umsebenzi womphathi wohlelo ukuphatha uhlelo. Ngamanye amagama kwenzeki lutho lungagunyaziwe umphathi wohlelo. Nami angikwazi ukusukuma ngize la umphathi wohlelo engashilo. Ngaphandle-ke uma late, ngoba-ke babe late bese ngiyazinika-ke mina uhlelo. Hhayi khona-ke lapho ngeke ngizikhohlise, ngizozinika uhlelo.
Uma uvula abasekorinte bokuqala chapter 14 verse 40. Abasekorinte bokuqala chapter 14 verse 40. Ngoba abantu abanye baye bathi uma kuno MC kusho ukuthi umoya ongcwele akekho, siyamcontrol umoya ongcwele, kanti cha akunjalo. Mawuvula abasekorinte bokuqala chapter 14 verse 40 uthi kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhleleko nangenhlelo nangenhlelo. Uma ungafundela isingisi ngeshwa-ke amafoni ami onke avuliwe athatha WhatsApp la kimi uzozwa kuzokutshela ukuthi konke makwenziwe nge-order. So kusho ukuthi umoya ongcwele asimcindezeli uma kuno MC, kodwa kufanele kube u-MC ozokwenza ngokulalela umoya kaNkulunkulu. Konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Yilana-ke la ngikhona. Uma u-MC la akekho ozoqala iculo ohlezi phansi. Akekho ozoqala iculo ehlezi phansi ngoba u-MC uyena osephethe. Kodwa uma engakaqali u-MC kusaculwa nje noma ubani uyaziculela uvuka iculo alicule. Kodwa mase la u-MC sinika yena ithuba ngoba uyasazi isikhathi, number 1. Uyazi ukuthi yini ezolandela yenziwe. Uma ngiqala iculo ngihlezi phansi ngizolula libe lide kanti sengilimaza uhlelo ngoba ngizazi izinto ezenziwayo ngalolo suku. So MC mayisela sonke sesivalwe imilomo sicule iculo u-MC asiliqali iculo. Number 2, uma kade ula phambili, sengikhuluma nabo bonke manje, uyasuka ngiyalinganisa ngibiza ubaba uZulu bese ngiqala iculo. Kusho ukuthi ngamanye amagama ngiyamvala ubaba uZulu akakwazi ukuza la, ngoba kusho ukuthi ngimile, ngisho ngingasuka la ngiyohlala phansi kodwa ngimile ngoba ngicula iculo. Ngazi noma nayizwa leyo. So uma ubiza umuntu usuka la awuliqali iculo, ngoba mhlawumbe ubaba uZulu uneculo lakhe afuna ukusukuma ngalo, sengimvimbile mina. So nje uma ngisuka la angiqali iculo. Uma ngicela bangiculele njengoba ngeke ngenze into bakumthemba bangiculele, yikho ngeke ngime la ngoba kusho ukuthi noma ngingahlala lapha ngimile la ngoba ngithe ubaba umthemba angiculele iculo. Ne-understand lonto? Ngamanye amagama uma kubiza ubaba uZulu ezokhuluma la akasubabekho umdumiso ozoqala iculo ngoba umazi ubaba uZulu noma uneculo la. So ngamanye amagama mayeseze kwathiwa nje sicela ubani eze la akekho ozophinde enze utho ngaphandle ka-MC. Ngoba ngesikhathi uqala iculo wena akasazi ubaba uZulu, asifani. Khona abantu abanamaculo abenza aqeda amahlovu, khona abantu abanamaculo abenza bangene kumoya. So-ke asizuqala iculo uma kuthiwa sicela usibanibani eze la, ngaphandle yena ngoba sifani usezothi ngicela ningiqalele iculo. Hhayi-ke sesidedelo uyena sesenze njani, siyamculela. Iyacaca le nto, ilula ngithi ilula-ke badumisi bami. Okunye engizofisa kwenzeke ngikubeke ezandleni zikaMama uNtsibande noSwane ukuthi kwenziwe uhlelo lo-MC. Ubani o-MC kuleli sonto, ubani kuleli sonto, ubani kuleli sonto. Kufuneka sinikezane ithuba sonke, kodwa akekho ozovela sukuma abe u-MC engatsheliwe. Ngimfaka-ke ngamabomu uMama uNtsibande njengomuntu omdala ukuthi abone ukuthi kuyenzeka, ukuthi kuhamba ngendlela. Angazi uma bazokwenza i-timetable or whatever, ngifuna ukungena lapho, kodwa nje ngizocela ukuthi kuhambe kanjalo ngoba akekho kufanele ayiphathele uhlelo. Uma kuwukuthi sihambile yikho ngithi ngizocela uMama uNtsibande noSwane babone ukuthi kuhamba kahle, kwenzeka ngendlela efanele. Hhayi-ke bekuyi-lecture encane yo-MC.
sengiphumile-ke kuyona. Ngicabanga ukuthi ilula, iyezwakala. Ngiyirekhoda la ngoba ngifuna emabhrentshini. Kufanele sihambe ngendlela eyodwa bazalwane uma singabasentabeni. Kodwa nje ngikhuluma izinto ezilula, kulula kabi ukunganakekeli kahle kahle ukuthi uma ngisuka la ngisuke ngeculo. Usukuma ngeculo awusuki ngeculo. Uma usuka ngeculo siyafika nje u-MC naye udedela wena uyaqhubeka useyavuma kodwa umphambi kwabantu. Ongenayo ngaleso sikhathi hawu lo MC unamahloni nakacula uculelwa abantu abahlezi phansi. Akubona akusabukeli. So-ke mayisemile nje u-MC thina sonke siyamlekelela asiqali iculo. Angidlulele ngize ememezelweni esinazo. Ngithe kuningi namhlanje kufanele ngikusho kodwa okunye kuvuke khona sengila. Angiqale ngokuxolisa kunalo mgodi eniwufica la. Sinemigodi eminingi la ngenxa yokuthi indawo incane yokufaka amanzi. Le ndlu inkulu inamanzi amaningi. Uma engadedelwa nje ayofika lapho odongeni acishe afike emadolweni malini izulu. So lapha emuva la sixhume khona indlu nje kunamathange, kunemigodi emikhulu emibili. Angikaze ngibale ngaleso sikhathi ukuthi ngalayisha amanzi angakanani, kodwa malina nje la uzobona amapayipi ashona phansi ayochitha lapha. So njengamanje size ezinhlelweni ngokusizwa yiNkosi ukuyinweba le ndlu iye le. Masiyinweba iya le portion ezongena ngale sakho umgodi wamanzi ayo kufuneka iwachithe lapho. Ngoba kungenzeki lokho kusho ukuthi asizukhonza uma kunezulu. Njengelinye ibandla engeke ngilisho okuthiwa uma kunezulu abaye enkonzweni ngoba amanzi angena agcwale ngaphakathi endlini. So-ke la-ke uNkulunkulu wangambulela leyo nto ukuthi asakhe lezi zinto esizakhayo amanzi ashona khona. Mhla kuthiwa amanzi aphelile ilula lento sinqamula la mapayipi sibeka amathanga malini izulu amanzi awethu. Kodwa njengamanje asiwadinga amanzi sinawo siwafaka emgodini. Loya mgodi olaphaya ufaka 24,000 liters mawubala ngamalitha, kanti ela khona ongangaloya nongaphezu kwawo kusho ukuthi kulula sithi over 50,000 liters. So indlela esiwakha ngayo-ke ngeke ukubhodloke, ngeke kwenzeke lutho. Ngesikhathi singakaxhumi kwakhiwe la kwakuhamba amatraki la athwele inhlabathi kungabhodloki ngendlela uNkulunkulu asifundise ngayo ukuyakha le migodi yethu. So-ke sowakha nje-ke siphazamisekile nakho sekwamaholidi. Uma ubuka i-weather forecast kwifoni liyana lonke iviki elizayo, angazi uma sokwazi ukuwuqedela. Kodwa kufuneka kuqedwe wona kuqala bese kuyaxhunywa-ke. Kufuneka lishaye iphasika ixhunyiwe le ndawo ngoba ngephasika iyagcwala le. Siyaxolisa-ke mgadi ingane-ke zingaphoseki emgodini. Angibonge ngezinkonzo zabasha nonke nanikhona nasiza nalekelela. Siyambonga uNkulunkulu anibusise nasemabhrentshini ey'ndaweni zonke ababekhona nabadala ababephelezela. Siyabonga kakhulu. Ngithanda ukusho lento kusemanje ukuthi ngiyacela umzali angayilethi ingane ngoba ethi izophenduka. Angayilethi ingane athi uyilethela ukuthi ayikholwa izophenduka, ngoba ifike ishintshe abala bangene kulento eyiyona. Kuneripoti embi ethi labafana babelele esikoleni kukhona ababedlala ibhola eklasini, which is very bad. Bese kuba khona ababerepha becula umrepho khona laphaya. Zenze njani iy'ngane eziserious ngokukhona? So-ke abazali abaletha iy'ngane zingasindisiwe ngoba bethi zizosizakala. Thatha ingane uyise ebrentshini yasentabeni eseduze nawe uyosizakala khona, izoqeda ibuyele ekhaya. Hhayi izolala la bese yenza izinto ezingalungile. Ngiyacela kakhulu sibambisane kulokho. Ngiyadlula. Ngomhla ka-31 inkonzo ngicela iqale ngo-9 nokuthi sibe nesidlo seNkosi mhla ka-31. Mangaphazami kuzobe kuyiSunday. Angazi noma kunjalo angithi.
Bese kuthi-ke kusasa mhla ka-25 Disemba uNkulunkulu mayesasibekile ngicela inkonzo iqale ngo-9, ngoba kulezi insuku ezimbili u-25 December which is tomorrow no-31 December ngicela ukuthi abazalwane bakhululwe from 9 to 10 abathanda ukuzibongela uNkulunkulu bambonge ngendlela abafisa ukumbonga ngayo, ukuze-ke ngo-10 liqale izwi. Ingakho ngicela-ke inkonzo kusasa iqale ngo-9 nangomhla ka-31 iqale ngo-9. Abathanda ukubonga uNkulunkulu banikezwe lelo thuba lokubonga uNkulunkulu unyaka uphele. Bese ngigcina-ke ngokunivulisa izwi uMathewu 21. Akakabi inkonzo ngisachaza ngoba kuyadinga uchaze uma uwubaba ekhaya unomsebenzi omningi, uhlala uvuka nje, uhlala uvuka, kodwa-ke sizoyilungisa kancane kancane. NgokaMathewu chapter 21 ngingakayi lapho ngifisa ukukhuluma lokhu. Ngiyacela sibe nalolu lwazi ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi engibiza into yokuqala ikhuluma kimi wathi ngingagijimisi imali njengoba abafundisi bekwenza. Ngihlale ngikusho lokho. Ayigijimiswe imali la ekhaya. Angiphumi ngihambe ngiyocela ama-donations la ekhaya. Angiphumi ngihambe ngiyocela imali yokwenza izinto la ekhaya. Zonke izinto ezenzeka la ekhaya zenziwa uNkulunkulu ngemali yakhe ethinta abazalwane ukuthi abanikele. Ngixoxa ngithi ngelinye ilanga ngasuka la ugogo sasishiya wayikhonza nathi wayishelwe yindlu. Kanti uNkulunkulu ngesikhathi engibiza wayithe number 1 ngingagijimisa imali. Number 2 makunomuntu ohambaze endlini yenkonzo ngimthengele okoqobo. Ngabuza ukuthi ohambaze onjani, kwathiwa yilo ogqoka into eyodwa njalo ngesonto ngoba uzodinga ibala yedwa. Number 3 onendlu yakhe enethayo ngiyohamba ngiyibheke bese ngimvalela yona mayakhiwe ngodaka ngimakhele. Kwase kuzoba number 4 yini lese ngikukhohlwa. Ngikhumbuzeni bazalwane. Asiyekele ngoba vele ngijahe ula. So lo gogo washelwa indlu yakhe, mayisishile ngingenayo ngempela imali. Ngasuka la ngayi-RBM. Mangifika RBM ngicele ngibeke udaba lwami baluzwe. Mase beluzwile bese bengitshela bethi umfundisi wena ngithi, ngithi yebo. Bese bethi maningi amabandla esinawo la. Asikwazi ukunika ibandla elilodwa ngoba wonke azofuna imali. Udaba lwakho liyezwakala lujenini, sicela uye enkosini kuze inkosi yendawo bese siyamsiza lo gogo. Singamsizi ngawe. Kwezwakala futhi nga-understanda ngaphuma. Ngathi ngisanda ukuphuma nje ngidriver kwashizwe elikhulu la phezu kwami. Lathi ngathini kuwe? Ngathi ungabohamba ucela imali. Uma ufuna imali icele kumina. Ngathethiswa uNkulunkulu. So-ke angiphindanga-ke ngakwenza ngaxolisa. Angiyanga nasenkosini leyo. Wanginika uNkulunkulu emva kwesikhashana wahamba wayokwakhelwa lo gogo. So ngamanye amagama-ke asenze imali la, asi-fundraise la ekhaya. Angisho ukuthi ukufundraise kuyiso kumabandla afundraiser kodwa sifundraise la ekhaya sikwenzi. Sinalo ilungelo lokuthi uma kunamakhalenda lawo engikhohlwe ukwenza ngizowenza makuvulwa ngimnikeze. Sinelungelo lokwadayisa kodwa ngiwadayisi ngoba ngifundraise. Sinelungelo lokuthenga izinto zidayiswe zifakwe emblem yala ekhaya, ngaba ipeni, ngaba iskipa, ngaba noma yini singakwenza lokho, but it's fundraising asikwazi ukwenza. Now-ke ukhona abantu
ake ngithi abantu noma umuntu angazi, owenza izikipa ezibhalwe ukuthi uJesu Kristu UyiNkosi. Angazi noma wenza i-profile pic noma wenzeni. Sengithinta omunye umzalwane uthi nami ngiyasifuna lesi sikipa, ngicela ukubuza ukuthi nizongidayisela ngamalini. Impendulo yami ithi angisazi, njengoba ngisibona nje ngisivezelo wena angikwazi na ukuthi usithathephi, angisazi lesi sikipa. Sengimchazela ukuthi asidayisi la ekhaya ikipa, asidayisi, asenzi lutho. So zama ukuthola umuntu ombone esifakile uxoxe naye, nidayiselane nodwa, uma nidayiselana hayi la ngegama lebandla. Yilapho-ke la ngikhona. Asifunde kuMathewu 21 siqala kuverse 12. Isihloko sithi ukuhlanzwa kwethempeli. Verse 12, uJesu wayesengene ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini, wagumbuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wathi kubo kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umhume wabaphangi. Ngakho-ke asidayiselane izinto la ekhaya. Uma uziphilisa ngokudayisa, ngiyacela ungamdayiseli umzalwane la egcekeni la ekhaya, hamba umdayisele kude. Ngizosisho isizathu. Ngoba uzothi uma engasakukhokheli bese uzomceba kimi, mina ngeke ngingene le. Uzoxabana noNkulunkulu, uzothi uma engasakukhokheli esukuma ezonikela la, uthi wesibindi usibanibani sokunikela ngikweleta imali yami. Uxabana noNkulunkulu phela, manje njengoba enikela la unikelela uNkulunkulu, wena futhi ucabanga ikweletu zakho kuyena. So ngiyacela nje asidayisi lutho la ekhaya, asidayiselane la ekhaya. Uma kunento edayiswa umzalwane oyithandayo, dayiselanani le, kodwa kungabi semagcekeni ebandla, ngoba uzixabanisa noNkulunkulu owathi ngingagijimisi imali. Wathi uma ngifuna imali angotshela yena. So abantu bazocabanga ukuthi siya-fundraiser. Khona amabandla athatha izinto beyodayisa noma bayichaye la badayise ba-fundraiser. Akusona isono, angimelani nabo, kodwa mina kwathiwa ngingakwenzi. Ngikhuluma ngami la, ningangikhulumi kabi emabandleni ayenza lezo zinto, enza ama-JJ nani nani ku-fundraiser, asi-fundraise la ekhaya. Mina ngazi ukuthi ngiguqa ngedolo ngicela imali uNkulunkulu anginike, athinte wena futhi bese uyanginika. Ngoba uma ethinta unganginiki uxabana naye, mina ngizobe ngingazi ukuthi wakuthinta, ngizobe ngingangene nje lapho, mina ngizobe ngifuna kuyena ngoba ngenza umsebenzi wakhe. So-ke ngiyacela-ke singenzi lutho oludayiswayo egameni lebandla. Uma uzenzela, zenzele nje wedwa, uziphilisa, akukho wrong ukudayisa, ningangizwa kabi, kodwa ngicela singadayiselani la ekhaya. Manje-ke lo Jesu Kristu UyiNkosi obhalwe la, uma uthanda wena ukwenza imali ngegama likaJesu okwakho, hayi okwakho lo, mina ngeke ngenze imali. Kunamaphinifa esiwathengile abhala uJesu Kristu UyiNkosi, asiwadayisi, siwathengile. Awabantu uma besiza la ekhaya bawagqoke, awadayisi. Futhi ngesikhathi uligqokile awulikhokheli imali, kuphela nje kufanele kubhaliswe ukuthi uthatha unamba bani, ukuze sazi uma ungasabuya unamba bani, udinga uthathe usibani bani, kodwa asilidayisi. Ngiyethemba iyacaca le ndaba bazalwane. Hhayi-ke ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi-ke uYouTube kanye nami sivale sime siqale kahle inkonzo.